Busa ngokubambisana nezomdabu KwaZulu Natali uthembisa imndeni eyishagalolunye uyakhela izindlu eziphephile njengoba kunemndeni ethintekile ngesikhathi kuqhekezeka umhlaba ngaseqaleni kwalenyanga kwaNongoma lokhu kuvezwe ngungqongqoshe walomnyango umfundisi Thulasizwe Buthelezi. Galawe siweni lona buqadi podcast sawubona. Yebo ngempela usekhulumele umnumzane Siboniso Duma. UDuma uthe zizoqina kakhulu zokuphepha ngalesi sikhathi sephasika. Uthi uDuma ufuna noma ngubani ovakashela kulesi sifundazwe esibonele ukuthi kalufakwa. UDuma ukhulumile waqhubeka wathi bazosebenzisana nezinhlaka ezehlukene ukuqinisekisa ukuthi kuphephile emgwaqweni okubalwa kuzo amaphoyisa kamasipala SAPS umnyango wezasekhaya nezinye. Asiyaphothulwa amalungiselelo okuhlaliswa phansi kwesigcawu lapho kuzobizwa zonke izinhlaka ezithinteke ecaleni kamfundisi uTimothy Omotoso dabuke Nigeria. Timothy Omotoso waphuma phambili kuwana wonke amacala awu-32 32 okunukubeza ngokucansi aboshelwa wona. Lo mfundisi uhlale iminyaka ewu-8 shagalombili esesitoksini kuqulwa icala lakhe lokunukubeza ngokucansi abesifazane abasebancane ababekhonza ebandleni lakhe. Yebo ngempela KwaZulu Natali balinganisela ku-40,000 othisha abakwi-database yomnyango wezemfundo abangaqashiwe abafundele ubuthishela kodwa ezethembisayo nesitholile zithi umnumzane Hlomuka uthi basezingxoxweni ezijulile nomgcini mafa kazwelonke ukuze abandisele isabelo mali njengalokhu bebaningi abafundi KwaZulu Natali. Umnyango wezemfundo kulesi sifundazwe uphinde wamemezela usumemezele ukuthi ke osomabhizinisi abafisa ukwenza umsebenzi wokuphakela kwabafundi ezikoleni sebengaqala ukufaka izicelo. Okhulumela umnyango wezemfundo KwaZulu Natali umnumzane Muzi Mahlambi uqinisekisile ukukhishwa kwamaphepha okufaka izicelo zokuphakela ezikoleni ukudla. Umnumzane Muzi Mahlambi uthi abazohlomula sebenzisana nomnyango iminyaka emithathu ongenzeka yengezwe ngeminye emibili uma ukusebenzisana kwabo kuhambe kahle. Yebo ngempela ugiqatshezwe ngodilikajele neminyaka eyi-15 ngaphezulu. Ugiqatshezwe ngodilikajele neminyaka eyi-15 ngaphezulu owesilisa wazama ukubulala unina wezingane noma unina wengane yakhe ngokumgenca ngoceleba ngoba efuna imali esibonelelo sikahulumeni akayiholela ingane yabo. Le mali yaziwa ngokuthi imali yeqolo. Lesi sigameko senze umhla ka-6 kuMandulo 2024 esashiya unkosazane Zandile Nhleko esengenaso isandla ngenxa yokugenxwa nguyise wengane yakhe. Lesi sigameko senzeka kubuka izingane zakhe nokuyizona ezamcoshela isandla umnumzane Siqiniseko